John chapter 17. Kimkhumbula Jesenkumhle, kimkhumbula malanga umphiwa when you see ingoma ungabluzi ucabanga uWhatsApp, ucabanga inkinga zakho eshiye ekhaya. When you sing, same time ngena kumoya bese cabanga lento yokwenzeka ngalelo langa.
take igazi base kusindiswa ngona ngaphandle kwegazi akukho ukuthathelela ukuhlanzo kwesono egazi ngazi kuyakho sifuna ukuthi sibuyele kodwa sikho lapho John 17 safunda amavesi nje athi awaphi maningana wona khona la siya khona egameni lika Jesu osetholile bazalwane asifundele uJohn 17 uJohn 17 ngicela ungilekelela ngaleyo version ungifundela uJohn 17 khona lapho from verse 17 yes John chapter 17 verse 17 Make them pure and holy through teaching them your words of truth. As you send me into the world, I'm sending them into the world. And I consecrate myself to meet their need for growth in truth and holiness. I'm not praying for this alone, but also for the future believers who will come to me because of the testimony of this. My prayer for all of them is that they will be of one heart and one mind, just as you and I are. Father, that just as you are in me, I'm in you, so they will be in us. And the world will believe you. And the world will believe you. And the world will believe you sent me. 22. I've given them the glory you gave me, the glorious unity of being one, as we are. I in them, and you in me, all being perfected in me, so that the world will know you sent me, and will understand that you love them as much as you love me. Father, I want them with me, this you have given me, so that they can see my glory. You gave me the glory because you loved me before the world began. Oh gracious Father, the world doesn't know you, but I do. And these disciples know you sent me. And I have revealed you to them and will keep on revealing you so that the mighty love you have for me may be in them and I in them. Bobo thandaza bhuti uNkulunkulu wethu ongcwele uthe wena Nkosi asikwazi ukuphila ngesikwa sodwa kodwa amazwi avela emlonyeni wakho siyawadinga. uNkulunkulu wethu ongcwele nanti izwi lakho zowehla enhlizweni zethu uthe wena Nkosi alijiki ngawenzanga umsebenzi siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele may it consume God ekwehlele kulena ndawo namanje nini we pray Heavenly Father uthi Nkosi nengeke yakho isakhuluma sebenzise uNkulunkulu wethu ongcwele in a massive way in Jesus mighty name we pray amen. Hallelujah. What did John bazalwane one of our gospels arekhodiwe lapha as we all know ukuthi awu4 ukhona lawa esiwabiza ngokuthi ama-synoptics kuthiwa labo-ke barekhoda izinto ezithi-5 bathathu egameni likaJesu. Amen. Angizilele kodwa ukuzoveza lokho la engikuzele lapha nje kuncane bese kuhlala phansi. Lapha-ke la sifunda khona sithola uJesu uthandazela abafundi bakhe. Uma ethandaza uverse number 1 uthi Baba ngikhazimulisa ngenkazimulo ebenginayo umhlaba ungakhangazi. Utho kade ngithume kubo ngibakhazimulisile. Now isikhathi sami sokuthi ngikhazimulise. Ithi into kimi uma ngihleli ngifunda ithi
shothi ke uJesu ukhazimulisa ubaba. Then ijuthi kamoya engcwele ukhazimulisa uJesu. Then ubaba lo kumele akhazimulise umoya engcwele. Let me repeat this bese seqhubeka. uJesu ukhazimulisa ubaba. Yamkhazimulisa emhlabeni. The Holy Spirit ikhazimulisa uJesu. Then umoya engcwele wona ukhazimulisa baba. Ilapho la ngena khona mina nawe bafana okumele simkhazimulise lo phila kithi. Ngifuna ukuyiqoqa namhlanje. Izolo ngisuka untamba ngaqhuqa. Abazalwane bedeni nabo baze bathuka bathi kwenzakalani so namhlanje kunokuyiqoqa. Amen. So uma sifika ke useyathandaza ke amavesi oyifundela uma ufika ekhaya ukhohlwa WhatsApp ukuyifundela nje iBhayibheli kunesikhathi seBhayibheli uma ukubiza ukuthi udelete futhi udelete bese ufundiswe. Ngoba enye yezinto esishayayo kule ntsuku thina generation sinaka izinto ezezwe instead of sinaka izinto zikamoya. And lezi zinto zezwe zisibambezele kakhulu. uNkulunkulu ngabe usibeke to another level. Kodwa sibanjwe izinto zezwe. Namhlanje nje ngizokhuluma ePure Gospel bese ngidlala phansi. Amen. Othi ke uJesu uma efika ke ku verse number 17 angixolisa mina ngicela ngwesizulu afunde. Nkosi yami aze nayenza into erongo. Right Lord asase siqhubeka. Usabele sikole. Okay 17 to 22 point. Ungafunda ayivele ihlale kuwe bhuti Mike uzoshumayela nawe. Vele uthatha isitulo bhuti uhlale lapha. John 17 verse 17. John 17 verse 17. Bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Amen. Oh, Dlala phansi soshumayela nawe. Uthi uJesu lapha bangcweliswe ngeqiniso. Yile iqiniso izwi lakhe. Ukuze ube ngcwele fanele wazi yena. Wazi leqiniso lakhe. hallelujah. Bathatha abasha leadership ya nationally living a holy and purposeful. Bese silungiselela kuya la Christ. Mhlambe uma ngayipastor le ndaba yami ngingathi let us pass it on to our next generation. Hallelujah. Ayafeli la kithina generation la WhatsApp or Facebook, but let us pass it on ku generation ezosilandela lento evangeli. Iyangihlupha lento ekhaya kwavuma by the way umama uyakholwa usamsalukazi nje sesisidala kodwa sasingana noJesu uzobe namhlanje. Noma sesingasakwazi ukuya esontweni kodwa usizwe umusibonela sithi angiyanga namhlanje futhi angikayitholi kodwa khona ngiyazi ukuthi siyazana noJesu. Amen. Into esayenza sathi ngizokudlulisa ukukholwa kwami kuwe sathi. Iduty yami ukuthi nami ngidlulisele kwabanye. Hallelujah. Ngoba lento ukukholwa ngathi sithanda ukuthi iphinde yehle standard le generation yethu. Sifuna ukukholwa ngesayela. Kanti kufanele sazi yena. Simlalele. Ukuze sizohamba kahle. Then we pass it on to our next generation. Continue like that. Njengalokho wangithumela ezweni
nami ngibathumela ezweni. Hallelujah. Amen. Athi wabathumela ezweni. Then nathi siyathumelwa ezweni. Siyokwenzani na? Siyomemezela uJesu. Athumela incwadi kaMatthew lapha yakho 28 but the last chapter ithi hambani nenze zonke izizwe abafundi bami. Jesus. That's a great commission. Hambani. Akusho to us study. What the instruction is nje. Kubela futhi. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleni laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Hallelujah. Uthi I'm not praying for this only. Ngoba kufanele ungathi uthi i-assignment yami angeke ibe complete uma ngizokhohlwa honosipho abazoshunyayezwa yilapho. Because i-assignment ithi ifuna ukuthi ibe complete uma nonosipho uzobathandazela. Hallelujah. And unothisha uyazi ukuthi wena ninikeza ingane assignment ubani responsible for your assignment ingane futhi ubani ozoba in charge for your assignment ingane yonke into izobhekana nani nengane. When uAdam enikezwa umsebenzi kuthiwa Adam ningadla zonke izithelo ngaphandle kwesithelo esiphakathi nendawo. When uAdam esekhohlise uEva esenza ama-excuse ukuthi owesifazane owangiphele uthi uNkulunkulu Adam ubani okutshela ukuthi u-naked. Akasho uNkulunkulu ukuthi ubani umtshele ukuthi u-naked because the assignment yayinikezwe uAdam not uEva. Hallelujah. Jesus. You are the one. So uJesu la uthi wathi i-assignment yami uma ngizokhohlwa abantu abazoshunyayezwa umfundisi uDlamini ngizoba ngikayenzi justice emhlabeni. Because i-assignment yami ukuze izoba complete kufanele ngibathandazele nalabo abenzayo sathi bangakafiki but ngibathandazele. Jesus. Ngalento mthandazo njalo kufanele ukuthi ezinye izinto uyithandazele zingafiki esandleni. Hallelujah. Ukuthi uyithandazele. Kunjani? Uyithandazele. Let us pass it on to our next generation. Hallelujah. Sesi izolo sikhuluma indaba yomalusi. Bamthatha uJesu umalusi. Abanye namhlanje bamthatha futhi umalusi. Akugcine kuwe. Pass it on. Next generation. Ayingafeli kuwe. Ayingafeli kuwe. When the Bible says Msalelo ngibanikezile inkazimulo. And the inkazimulo onginike yona ngidlulisela kuwe. Why inkazimulo ayidlulisele kuwe ukuze sizoba munye ayilento yokulwa. Jesus. Hallelujah. Ukuze sizoba munye. Yeah. Into yenza ukuthi sibe munye. Kubiza inkazimulo angithi ukuze sizoba munye. Uma sifikile inkazimulo angithi sesimunye. Akukho umuntu ozosala kwe local church uafford ukumkhokhela ukuthi aye national convention uku-afforda wena sale. Oh, Jesus. Angithi phela sisekunyeni naye. Amen. Singama representatives kaChrist emhlabeni. Athi kuMatthew lawo kabe nikwenza kubo kwafana nokuthi nikwenza kimi ukhokho. Oh, Jesus.
Oh, okay. Hey, akushukela lapha bafundisi. Let's go. Bebazalwana. Bekubiza ukuthi uma kusho ukuthi ukhona umuntu ozongihlosele kwi-local church yakho. Ube kade afford ukuthi ungamkhokhela imali yokuza convention, wangamkhokhela. Bekubiza ukuthi uye kuSmartCard uthi baba ngiyatholisa ngonile kuwe. Because the glory ithi asibe munye. Uma simunye, iglori uma simunye, then bonke lapho siya khona. Khona ubona ukuthi masithonse kanye. Uyabo simunye ngithi. When ubhuti when my brother ukhona into ashoda ngayo. Anginahlali nezinto engasazazi kodwa kwami. Ngimusha khona umusha akho. Angithi phela kubiza inkazimulo ukuthi sihlanganise ekunyeni. When ungibiza ukuthi kwasiyami ungibiza ukuthi ngikhiphe ikhothi yami, ngikhiphe. Angithi phela kubiza inkazimulo kaNkulunkulu kubiza ubunye. Bese ngiyamboza ukuthi my brother, Oh, Jesus. and the idea is of society nabazalwane kakhulu we expose each other kubantu abangakholwa. Oh, Jesus. Oh. Hey. Bese ngiyacabanga nje ngihlalele endlini ukuthi ngabe nomzalwane siyomwina kanjani uma sisa-expose nasonke ngezinto ezirong. Oh, Inkazimulo ithi ngiyakumboza. Kusho inkazimulo ithi simunye ngithi. Then uma sesingaleso bathi bese ngithi my brother nawe awenzi phela kahle. oh, Jesus. Unjalo. Hey. Bese shwahlala phansi nawe Nkosi yami. Uzobiza ubafana inkinga ngiqede uma ngiyababiza ubafana. Ithi noma ngabe kuthiwa uSandile uyambona Nkosi yami ukuthi Nkosi yami hey akathusho angithi umzalwane uyambona ukuthi hey abona akathusho esikhetini uyafutha phela ngabona ukuthi uma khona isikhethi nje phela kwento avutha wena kubiza inkazimulo kaNkulunkulu ukuthi ngoba simunye emzalwane. Angithi phela ungibizela ekubeni ngwena musa kuhamba uyongikhuluma but iduty yakho ukuthi uSandile awenzi kahle. Ngiyaniboza ihlazo lakho phambi kwabantu kodwa uma sobabili bese uyanivula athi simunye. Hayi ndoda ehlisa phela nawe sikepini ehlisa awenzi kahle. That's a unity. Let us pass it on to our next generation. Ayinafelikiti. The book of Genesis. It's incwadi kaGenesis. Kufika uNkulunkulu uma efika uthi Abraham phuma ezihlobeni zakho. Uyezweni engiyakutshela kulo. And ithi iBhayibheli webhuti isiqiniseko wayena 75 years uAbraham mayithola lo mlayezo wokuthi akaphume ayezweni. Wathi ngiyambona umkhulu bayambuza uyaphi usekhulumile omdala wethu uthi akaphume. Usekhulumile omdala wethu uyaphi baba vele isikhathi sakho sokuhamba emhlabeni sesifile etiwele somthwabela. Usekhulumile omdala wethu uthi akaphume. Ukuthi ngiyaphi angazi but kusho yena ngoba konke akushoyo wena. Noma ubona ukuthi it doesn't make any sense kuwena kodwa makusho yena. Nkosi yami bathi ngiyambona Lord ethi
Hayi lolu hambo lwamalume lolu lulento ngelisale kubalula. Ngoba ukhona abantu okumele bahambe kwasabi ngokuba ukuphethe. Bathi ngiyambona uLoti phela uAbraham ngithi kahle. Kodwa uyasho nje uthi uLoti uhambo lwamalume. Lunenta ngalisabi. Angengisabi umalume wami. Malume ngelinye ilanga siyochaza ukuthi umalume wakhe kanjani. Siyochaza lokho kuba sithola ithuba ngoba namhlanje isikhathi asikho. Lolu hambo lwamalume uyaphi? Athi hayi ngoba kufanele sike sichaze ngelinye ilanga ukuthi ubani wahamba nomunye phakathi kaLoti noAbraham. Ngoba uma kuthiwa ngihamba nobafana kunomehluko uma kuthiwa ubafana uhamba nami noma ubafana uhamba naye. Masana uyibone nje and especially thina abathi ngenxa besakhula kancane makhamba umfundisi wakho majoyine umsakazana. Yabo nje uzama nje kuba lapha uyaphi umfundisi ngiyangizamela ukhetha ukuhamba la umfundisi. Avuka ukusala akwanqathwa Elisha wanqaba Elisha bizathi Elijah sala la mfana ngiyabuya wanqaba baze baba kathathu enqaba kanti khona izothola masali makhona bahamba masali mabayikhonzweni usefasana hawu kusami ngafisa namkhamba ngicela ukuhamba nani bantwana ngicela ukuhamba nani umvumela umzalwane noma wazi kahle ukuthi inkosi yami isidakwa ulale etshwaleni kodwa akathi ngicela ukuhamba nawe konzeni alawu yini uhambe naye ngoba wazi bekusuku lwakhe lokuhlangana namazulu. Lithi iBhayibheli uAbraham uyaphuma lithi lapha afike wahlala khona uma efika wahlala kuthiwa le ndawo it was between iBethel neAi wafika wahlala khona then uma ehleli khona akalulesile lithi iBhayibheli wakhiota likasoma kulelo ndawo la nyathela khona kokuqala libe selithi umzukulu wakhe uJakob. When you read the book of Genesis chapter 28 lithi umzukulu wakhe uJakob ngelilanga ekhathele esendleleni ebuyele ekhathele lithi iBhayibheli ilapho khona abeka khonitshe waqabela phezu kwalo uma eqabela lithi babanike lezi zekeluka zekeluka aphendasa sithi wathi kuyophakama izidalwa kuyo wakhe abhida khona i-order pass it on and ungathi uJakobe wasenza in the spirit leya ukuthi nomkhulu wabo wafika and the altar yakhiwa umkhulu wabo ngoba as-strongly kahle eBhayibhelini lapho ukuthi khona wamtshela ukuthi weJakobe phakathi kweBethel mhlawumbe bizwa uNkulunkulu ngafike ngabhekile bonke but uJakobe sent in the spirit ukuthi nomkhulu wafika kulela akhiwa uma eqamele etsheni ungacabangi ukuthi lela letshe kwakuyitshe ngoba nje in human sense you can't take a stone kamele ungacabanga abalolitshe atupho uma ebhalela abazalwane baseKorinte uma athi that rock
not just a stone. Sense the spirit. Ujungu. Kulinda. Ngabe nje kungathiwa siyahamba la. Singahamba nje laba banengane. Bangafika uma ngathiwa nje uyahamba manje emhlabeni. Ask yourself a question ukuthi zingafakazana uNkulunkulu wakho. Ingane zakho. Zingathi yini umama akayenza? Yini ubaba akayenza? Athi kwathi uma eyenza uNkulunkulu yenze. The Bible says in the book of Proverbs, ningayisusi ikhonkwane ezabekwa ubuhlobo. Lesikhonkwane usibekayo wazi ukuthi ngalabalandela wena angeke basuse bophubeka kuso. This generation. Issue. When you find is it the book of Acts? La peliti kona wetu tubafanya. Ile kulima le verse kulima ukuthi hambani nimemezela umhlaba wonke. Here in Judea, Samaria. Kuze kube sekuphela komhlaba. Befafazida. Kama usiye yakho, asiye yakho. You are just assured. Uphathisiwe nje. Uphathisiwa yona yakho. Ngoba into umphathiswe yona, siyongesiyona yakho ngokumnikazi, angafika ithatha into ethatha yathatha. Then bese usabe yakhala, angikusiya. Athathile uNkulunkulu. Uyithatha nje wenzeni wena ngayo. Inkazimulo iyona isibizele kuningi. Ithi isibizele kuningi. Bese athi uActs chapter 2 level verse 42-41. Badayisa nemhlaba ukuze bazopha. Aphela uma bathi ngamthatha uJesu sokushunyayeli mina angizile ukuzona uJesu ungamthatha uJesu ngendlela but mina sizona inaphana ukuthi silungiselele ukuya kaChrist. So uma silungiselele ukuya kaChrist kunezinto okumele sizenze. Akukho umkhaya lesithole uma singenzanga kahle la. Phela manje wethu nakuphenduka akukho ukuthi ngisazomsiza usandile bakithi ngizomthengela ishethi nje. Osiyama berathi nje because angekwenzeke ngane wethu. Do it now. Why you care? Ayikho angazi ngifundisa udlamini noma ukuthi yabo uxakekile. Abona uxakekile. Usukuhlunga kakhulu umbone umuntu exakekile. Ngoba usuku uyazi le pain akuyo. Yabo le pain akuyo. Usuku uyazi nkosiyami ukuthi yazi yafisa nje ngane nkosiyami. Yazi yafisa nkosiyami. Na kuthiwa kunomhlangano kuphiko. Athi hayi ngifisa ukuya. Kodwa ngenxa ukuthi angikwazi afford. Athi umunye inkinga yami ngizogqoka i-closet Lord kodwa umuntu uyovula amawardrobe njengamanje khona la songasawazi ukuthi wake wawathenga esitolo khona nje ungasawazi ama-clothes ukuthi khona le-closet nje khona isuke nje but kuneligane lapha kwi-local church yami ohlezi uyibona ungumuntu omusha niyahlangana ey'nkonzweni zabantu abasha ngama-Saturdays ngama-Fridays uyayibona ukuthi hlezi ifake ikhiphe esisodwa but unakho awufuni ukupha. Uyazi kwesinye isikhathi uma udedela lokho nakho uNkulunkulu times 10 it's one of izinto akufundise zona kulonyaka. Uyazi akufundise kabuhlungu akufundise nawe unga-afford kodwa futhi uyabo ukwazi ukuthi ungayithenga idatha uyayibona kodwa akufundise ukuthi give to others.
then uzobona sidemonstrate ukukholwa. And kufanele nje ukukholwa lokho ukuthi uzokholwa esontweni hayi ekhaya. Esontweni uyafutha. Ekhaya idolo lo abakazi lokufutha. Uzoyiphinda ngoba siyandelwe abazalwane abafutha kakhulu esontweni bafutha. Azathi umzali noma uma efika avakashile esontweni athi hawu kanti usifanele ukwenza nje esontweni kodwa ekhaya silungiselela ukuya kaKhasi kodwa ekhaya omunye azathi yohlala lakufundisi kuyathutha yohlala lakufundisi nje ekhaya kakhona yohlala lakufundisi lifundela lithi iBhayibheli uma kukhona wena modela phambi kwasekhaya ukuze bayibone lento lakuwe bese bathi iyaphila into kaSandile iyayithanda ngoba wohlala lakufundisi ngekusiza abafundisi balathi futhi usukuphazamisa izingane zikafundisi ekugena amabheka umfundisi masathele ibheka kunengane ezithuba athi wazala kahle umfundisi wazala ingane ezithuba ngoba ebona ukuthi uzoyi-afford wena uyafika ngoba usithathu sokulala ubanga nawe kwibheka sokhona lezi izinto abengazasenzela iy'ngane zakhe ngoba phela bengasaka-afforda wena ngenxa yokuthi uthuthiwe wathi ekhaya bakhona ekhaya nje abakhona and abayi-understandi lento yami yokukhona. Ikhona into esingekeshela nabanye abafowethu angazi noma uwena ukuthi bafana lento ethi thina abazalwane uma kuthiwa nje nami ukuthi bafana usesishile emhlabeni uyabona uma sifika siyofuna sihlale sibuze singabazalwane siyofuna sihlale sibuze umndeni wakhe before sithi uphi umndeni wakhe then umndeni wakhe kube uwe sinikeza ukuthi sibhekephi kodwa asikwazi uku-overtake umndeni njengoba wena nje ubhizi ugqamisa isonto kakhulu udlula umndeni wakho. Oh Jesus. Vele ngiyazi ukuthi namhlanje angeke ngimthande angivela ngishumayelele uthando wabantu inenkulumo inhliziyo kaNkulunkulu phela kuhlala ekhaya. Hallelujah. Noma u-Amen ungaba uthumi bayazi lapha kwi-local church noma ungaba uthi sebayamazi nje ukuthi vele u-Amen akunankinga nawo sekadlula kusigaba sika-Amen senankinga no-Amen. Let us pass it on bazalwane. Simodele impilo yokhula simodele ekhaya simodele edolobheni singaphili ukukhola esontweni sandile kuphela. Futhi mina iyangikhuba kule nsuku esisizipho sandelwe abantu abaphuza basesontweni. Oh Jesus. Aphuza umuntu sandile it's that holy life. Aphuza umuntu eze kwi-mic azobamba i-mic angithi phela there's a difference between anointing and gift. Ayifani lezi zinto eziwu-2 avele yena nathi ngizawusebenzisa i-gift yami ngoba ngiyakwazi ukuhlabelela abesathi sengathi nawo during the week Sunday othi
ukuthi kuvuke kodwa. Usebenzise. Awu. Nkosi Jesu. Awu. Wazi ukuthi ade uvuke dode. Noma ade uvuke ntombi. What uzoba ubimayo? Sebenzisa gift. Ukuthi ayakwazi ukucula ukuthi siyafika lapha eThemejuka angizocela usimelana bavele bathi zokholo akusho bona athi nqebu bathi ayinqebu hambe office kuphuzo hayi ukuthi siyafika sibone siyafika emsebenzini sizokucika bathi waba lokho lokucika ubani igama lakhe sokufuna uchaze ukuthi osindisiwe okholwayo ngamanye ezimathube bonke bavele bashokele hawu sibona yakho nje awu Jesu abantu abangakholwa bayathanda ukuvamisa lento ukuthi uma uyakholwa and uyakhonzwa nje eChurch kukhonzwa lento eyenziwa usandile ngeke ukubona sonto ya Jesu uma ukuthi ngiyakhonza lapha and ngikhonza lento eyenziwa lo kulela baba mina ngamele ngihlale phansi ngakho baze bathi isihoko
Ningambona afaka amasuku ya brown nje isihoko. Siphile simkhazimulisa uChrist. Simkhazimulisa uChrist sisemhlabeni singabantu abasha. Siphile impilo yobungcwele. Singadini ngokufakaza ukuthi siyamthanda uJesu, but impilo yobungcwele kube impilo yethu siphila kuyo. Uthi Paul wena abhalela abazalwane baseKorinte uthi I discipline my body like an athlete. Hallelujah. Ukhona izinto umzimba ezidingayo ubamdlali njengomshini. Siyakho akekho jongana. Okay mina sandile ngiyadwa. Khona izinto umzimba wami uyidinga but with Christ I will wait for you. Jesus. Because yaliwa. And where's uma wathola waqale wasuthola Christ. Wasuthola Christ. Dimagala kuthula ngempela. Fight. Ayumbambe ngempela ivangeli ulibambe. Ngoba Waithuba sokukhipha izambulo zasekhaya zolu. Ukhipha imfihlo yasekhaya. Asiphile ubungcwele obukhazimulisa uChrist. Ingafeli kithi. Kodwa sidlulisele kwabanye abazolandela. Abazolandela bakubone kithi ukuthi hayi lento kaGogo yaphila. Uthi uPaul kuTimothy ngibona ukukholwa kwakho kuGogo wakho. Bangagcina uGogo la uma wakho. Hey, mathi ngiyabona sethi nakuwe ngiyabona beqhubeka kuba sipho umfana wakho. Lo ukukholwa kwaGogo kwaya kumama kuyadlula kuyaku. Let us pass on. No, let us continue giving now. Say but sengathi emihleni yonke yami ngibe nawe, emihleni yonke yami ngibe nawe. Ngibe nawe inyama yami ivuka, ngibe nawe emihleni yonke yami. Nginamakravings ezinto against Christ. Nginamihleni yonke yami ngibe nawe direct course. The Holy Spirit ephila ngaphakathi kuwo ibe lokuyigajja njalo. Ithi ayisandile awukhulumi phela kanjena. Usandile umzalwane kanjena. Ngibe nawe mihlelo yonke yokuphila kwami. Amen.